Senifuna imali zami ngoba ngangirich kini nofowenu ngangimphipha ngimnabukisa ngimfunza senifuna imali zami uzobuya hey yabona ubaba ikhehle esizala lapha nami wena ke walotshola shiya lezi zinto lezi wena uzoyenza uzohamba lapha ekhaya ifoni yami hamba la kwami yebo ngijwayela kabi wena ungijwayela kabi wena ucabanga ukuthi uyafika la kwami uhlanya ngempela manje waqala wabalisa manje engathi yini kwenze njani ukhona umthethela naye kodwa yini okwenze njani sebenza 3 days ngefika yena akasebenzi into ngenzayo noma ibuya uyaphuza mayibuya ephuzeni buya anjani abuyafuna ukudla uyafuna inyama wavela ukhuluma manje baningi prophethi makhosi umede beyizishi into eningi besho akulungile ungangibiza ngayiphinto prophetic umede ayinankinga lokho lalela ke lojana into engizocela uyenze la ngikhulumile nozwidi bathi wena kunengane owayizala lengane niwangayinakekela unanenkinga noma wengane leyo ngane ufuna uhambe uyoshweleza edlozini lakini kozwide nakomalume bakho no Tendo yaqala kancane ngephupho ngase ngizwa amazwi ekhuluma nami ngase ngizwa amazwi ekhuluma nami ngase ngiyabuka ngathi ngiyabuka ngibonisa saphambi kwami I didn't know ngathuma ngathi hey ngathuma ngathi I don't really know what comes next I'm just doing my best even though I'm so stressed out everything just feels like a test that I fail so depressed when I can't see mnganini kwenze njani nanenhliziyo encane nje emini ulele kwenze njani awusaza nevoice ukuthi mina nje ye hayibo ayingeke phela lento ehlalele le ngeke cha indaba zabantu ababili ayingenwa kodwa ke le mina kumele ukuthi ngiyingene ngeke phela mina wena ube nje namhlanje khanye ndala benibethe ubusuku bonke manje ngicela ukubuza ke lo ndimo nawe uyashutha bekushaya ubusuku bonke iyona into ehlalele ukuthi uzolokhu umele ube isigubhu somuntu kanje unzima nhlukane naye yini enzima ukuhlala nomuntu okuhlukumeza kanje nabantwana emakhaya manzomshiya kahle nje nayo tata wabo ima musake nje kungihlanyisa musongihlanyisa cha ngamane ungizonde mawukuthi ngene indaba zabantu awukwazi ukuthi ngoba unomntwana so ngibathi nganani mina ngibathi nganani ziningi kabi nje ingane ezikhule engabazi obaba bazo engabazi ikhule zibe ndala zibe izintombi zisebenzele wena zikugadi mawukuthi babaza akwazi ukuvikela hayibo Wallo wena ekhaya hayi mina baba indodana kaZweti ngena mfana baba sengifike hayi ke uhlala usofika mfana kaZweti singangawa uyinodezo ba mfana kaZweti wangathi uhamba wedwa namhlanje baba kwenzile konke sasigcine sivumelane ngakho alungisa ngidonda manje angikwazanga ngithola umfazi wamfowethu ngoba manje usiyaba umuntu nje soyaphila esephila ngotshwala nje ngiyafika endlini angimtholi mfana kaZweti angiboni ukuthi ikhona into yokulunga engekho unkosikazi umfowethu
okanye-ke ilungu lomndeni ozanayo ubaba wakho kuphi ubani ozanayo? Ubaba ukhona kodwa manje ngokomsebenzi obusenzela umsebenzi lo ukuzakhela ukhanda izindlu usemakhaya akekho la eThekwini. Manje kunzima kakhulu. Bengicela ukuthi baba mhlawumbe khona esingakwazi ukuthi sikwenze. Awukwazi ngisho ukuphenduka uzophila le mpilo kuze ube nini lo nje ongitshela. Thathe nemali yami yokugcina le nina ophuza utshwala. Uyabona yona nto le mpilo ofuna uyiphila lelo nto. Ngeke mina shem ngeke ngize ngikwazi mina ngizozama ukuthi ikhambe ngilokhuzana ngizamele lokhuzana akhona ama-organization akho alekelela abantu ukuthi abenze isilokhuzana ikhanseli ngibuka nje buka. Yabo nje ngathi uyehla ngisho emzimbeni mina ayingeke. Lento ikwehlisa ngisho emzimbeni mina ngiqala ubungekho ngathi. Uzoba right uthini uzoshintsha? Uzoshintsha. Hayibo lalela umuntu nje umuntu khona abantu abadala ngokuthi abashintshe. Yabona umuntu akakusobala ukuthi akafuna ushintsha ngoba kade waqala into yakhe yokuhlumeza umshetha ayithanda. Umuntu awumtsheli ukuthi akuphathe kanjani makuthandana. Yabo ngoba ngendlela ukuphethe ngayo ingalendlela soye kubona ngasho uthi wena ukuthatha kancane. Mina nje ngeke. Ngoba ayikho into engayenza, ayikho into esingayenza lingekho ilungu lomndeni ngoba umakoti womfowenu usefana nelungu lomndeni. Ngoba ngisithi mina woza nomakoti kamfowenu ngangisenzela ukuthi yonke into nenhlambuluko nginigeze kanye into engakunikeza yona ndodana ukuthi manje hambe uye kugogo wengane uhambe uyozithoba kuyena ngoba ayikho into zokulungela ngaphandle kwalengane. Ayikho into zokulungela nganyama. Masife nje yonke into uqikelela ukuthi umsame ume kanjani ngoba inkinga ekushayayo nje yile ndaba yalengane. Ayikho into ezolunga. Ayikho into esoyenza sobabili. Kungcono uma kuthiwa khona umakoti kamfowenu yena ngizokwazi ukukhuluma naye. Hamba wena uye ugogo wengane niyokhulumisana nogogo wengane. Akukho okunye sokhuluma ngane. Kodwa baba kwaba nzima kuzoba nzima. Hayi ngane yami akukho okunye sokhuluma. Wena nje engitshela kona hamba uyokwenza lokho engikushoyo ngoba ayikho into esoyenza. Ayikho into engizoyenza ngane yami. Ayikho into engizoyenza. And impilo yakho uyenze bebukhuni more. Mngani ke ungizwe kahle ngikuthethisi kodwa nawe ngifuna ukuthi phela nje uphile nje ngathi nje uqaqeke nje uba umngani nje ukubonana ukuthi nawe nje ukhululekile ube indaba ukuphila impilo ukuba uhlezi uthenga manje uphila impilo ezakwazi ukuhlumeza ke idresses zemiza kancane ngabo kahle nje yasibela ayithoza futhi yini ekhanda kwenzakalani ekhanda lakho nje nje Ngizama Wena uzama ukuqala noma iboyfriend akushaya yazi yaqala. Ngiyadla ozathini awuze ngisibositala ngaphela ithini qaqa ube right nje ube nale yanto leya ube ingane nawe futhi ke ngeke uzokhole ngiphathele zona namhlanje ukuthi ngiyakutshela ukuthi yabo engizokutshela zona ngeke uzuyikhola ukuthi ubani lo engezokhuluma ngaye nje ovele wangizela nje yabo futhi imanga lezangempela uyazi manga ngitshela umngane ngitshela Khulekani yini uyawenzeni ngolo Khulekani yakukhumbula ukuthi singasahla ngathi ngikade umqala ukuthi sasinjani isimo sami naye ngeke uzukholweke ngeke uze ukholwe mangitshela ukuthi yena Khulekani ngihlane naye ungambona ukuthi besethambe kanjani esengicela Khulekani na wonke mina lo ufunani khona leyafunayo ngeke uqede ukuqaqa masingaphelele Khulekani unezimanga nje usazombona nje into yasemgwaqeni vele ihlale semgwaqeni into yaqala kancane loyo uncenga mina cabanga ngani uthi uzothi ngiyacela Nonhle ngiyacela ukuthi hey ngiyakutshela wangincenga kube ube umuntu onemali bezonginika ngisho imali engithi ufuna ngithenga udrink ngoba hayi uyambona ukuthi seyinto othoviyana nje akaseni abona ukuthi akuvumbula ukuthi ngicela ukuthi ngimphelezele ukuthi mina ngihambe ngiyomkhulumela nogogo wengane ukuthi mina ucela ukuthi afuniswe ingane yakhe hey wathina namngane hayibo mngane ngize ngiyenze mina lo nto leyo mina hayi ngize ngiyenze Khulekani wabukisa ngami kanje wangeyisa noSimangele futhi bakufuna ngiqale ngikhulume nomngane uSimangele ngeke ngikwazi ungibona seqhamwese ngambani ngoba ingane yakhe yayibona ngoku mosozofaka uSimangele ubani kodwa uKhulekani ethetha nawe kahle
kaloku wena fanele ucingele umntwana Uyi hayi ubomi khona bomntwana obusithetha ngabo wena xa fanele ucingele umntwana welondiwe uzoyiyeka nje lento yakho ukuthi masikhuluma kufanele siyibeke thina phambili kuqala. hayi ngeke alo mngani bengatsho uba yidupate befama le nto ulungise kunokhulekana wenzela ikhulekana wenzela umntwana yiyaphaya umgogo wengane bese nilungisiza ngenza babona bazolungisa izinto ngoba ufana uba kaloku nyhani eyileke kugogo alungisa izinto nogogo ukuze ingane yonke into yayo ndacela ngani Cha musongibamba ngizokwenza njengoba ngenzela ngicabanga ngoba uyasho ukuthi ngicabanga no angihle mngani wanje uhlezi ucabangela abantu besizwe nje bahambisa phambili bona bafanele behleze beyitho into abayifunayo. Okay ngizokwenza ngitandelezi nganami kane hayibo kahle phela uzomjaha wena kanti iqanda nje mase ufimse nabantu ya uzoku siyafika kuphi kanti yini akho kahle phezulu hayibo kahle abona ngikwenza angenzeli wena ngenzeli indaba nosimangele angenzeli nje indaba yakho nje ngingena indaba ungafiki kwenze umsangano wayenza la phela ngiyacela ngeke qinisile ekhaya ma bingelele ekhaya yebo ma ayi ngithi ngibingelele ma ninjani kodwa empilweni Ngiyaphila ngani yami njani? siyancenga ma angazi noma usangibona yini kodwa igama ukhulekani lo wayizona nosimangele ingane yakho ma naku isikole nje high school angazi noma uyangibona noma Lo ulalisa ingane yami ayibalela. mina amahloni ma yebo mina ngendlela ukuthi njengamanje mangixakekile njengoba ngifikela ngidinga usizo lwakho ma ukuthi ungilekelele ngiyadinga ukuthi ngibuyisane nomntwana wami izinto zami yimile njengamanje ma akukho kulunga Lalela kwengane yami mina akukho lutho engakukhuluma nawe wengane. awu ma Akukho lutho engakukhuluma nawe wengane yami. Ngidinga abantu bakini abadala ngane yami beze la ekhaya. Wena nje wangihlazisa kakhulu nje ngala endaweni ngahlaza ukuthi ngikhulisa ingane ngayikhulisa ngendlela engayona. Ngakuphuli nje ulima kodwa njengamanje mama uwena usuyithemba lami njengoba ngizela kuthiwa kudingakala ngisiza ma ukuthi ngikwazi ukumthola umntwana. Ngithi kuwena ngane yami ayikho into engayikhuluma nawe. Ngidinga abantu bakini abadala. La ngidinga imbuzi ezu4. Awu Imbuzi yokuphika ingane yami ikhulelisiwe. Imbuzi yokugeza ingane yami. Imbuzi yokugeza umuzi wala ekhaya. Imbuzi yokugeza mina komama. Komama nje. Mina ngabe ngingumuntu omubi nje la endaweni nje ngikhulelisa ingane nje ingane egcina yakaziphethe kabi. ngiyakuzwa ma kodwa manje masizokhipha imbuzi eziwu4 zonke ma ingane angayithona ukuyithola ngayo. Wengane yami ngicela ungiphumelele akukho nje ngakhuluma nawe mina. La ekhaya nje ngicela ungiphumele idinga abantu bakini abadala ngicela ungiphumele ngane yami. Ma simangele ngiyacela Ma mfana wami ngicela ungiphumele. Ngicela ungiphumele mfana wami ngidinga uhambe uyolanda abantu bakini abadala beze la. Abona nje le ama counseling ngathi angisayizwa kahle. Ngathi thatha kude ngoba phela manje kuzofuneka ukuthi uhambe uyobhalisa lapha uhambe imicibilikisho yonke lento yazazi lezinto zeyifundisa ukuthi nje zithatha kude. Mina ngizofela wena phela ngeke. Bewusho wena nje mngani mfumi kanithi. Ne phela kodwa sengisholo ukuthi manje sengicabange okunye kabusha ngicabanga ukuthi lokhu uzokuthanda ke mngani. Ngiyacela okunye futhi mngani ngicela ungizwe ngizokuthanda yabo ngifuna ukuthi sohamba selapha khona umthandazi ukuthiwa hayi yabona lo wamprofeti lo ngabe umprofeti singabeni kulapho kodwa yena umthandazi kuthiwa into yakhe uyayishaya ngiyani abo nje le ndoda yakhe izozwa ngawe izogcina ncane ukwenza izinto ezenza zona phela mina ngifuna ukufela wena ngicela ungangiphikisi ba prophet pho
Nemngane uzosizakala ufuna ukuthini? Uzophuma ngebhokisi phela endlini. Ufuna ukuphuma ngebhokisi ushiye ingane zakhe emhlabeni plan yakho leyo ukuthi siye kuwo elikhansela ingathi ngcono. Ingeke lento izofanele sobhalisa sizoqeda nilithatha kude nje lento ufanele kuyiwe kobani ngeke futhi mina lezi izinto zakhona angizazi ukuxhunyana nobani. Bona mngane ke mina manje angisakuceli ke manje ngisiyahamba ngisacela ngoba manje lokho ngikucela kuzoshona ilanga mina angifuni ukufela wena. Hayi ngani boss ngeke Lento yaqala kancane ngephupho ngase ngizama ukukhuluma nami. Masifika lapha ngifuna ukuthi nje kumaphupho ngifuna nje lapha nje ngitshengisa ukuthi lolu sizwe lidinga ngapha manje Yena Makhosi Yena yebo usanibona makhosazana. yebo baba njani Siyaphila sizobona. siyaphila nathi sizele baba Indaba wena ungena emakhosini uqoke ibhlokwe into awezwa phela. Cha ngiyabuza manje yami. Uyasonto? Bawangena indlela esonto ungena uqoke ibhlokwe. Uyabona wena ukuthi uqoke ibhlokwe. Phumela mntana wami angikwazi ukuhlala ukukhuluma nawe nje uqoke ibhlokwe kanje. Angikwazi ukukhuluma nawe. Baba nenkinga yendoda engihlala nayo iyangibeka. Ke ngomna izothi mayingakubetha indoda noma mayikubetha indoda. Ngizophunga umuntu onincedo kakhulu. Ngicela uncedo. Uncedo njani mntana? Okanye ayeke ungibetha angithandi. Wena intoni uyenzayo ibangela indoda mayikubethe? Funa siqale lapho ke ngazi ukuthi ubethelwe intoni ebangela makakubethe. Uyaphuza baba angiboni ikhona into wrong akhona into uyaphuza nasephuzile abuye seyambetha. Siningi utshwala. Funa lo. Wena awuchaze ngani? Ufuna intando noma ufuna ukuthi mabaye utshwala? Ufuna uchaze ukuthi ngokuphi okungcono omela kwenza? Ukuphi? Ngifuna ngithanda. Utshwala akuthande yini? Utshwala akuthande futhi angithande nonke wena notshwala. Hayi mengaphuza nje kodwa abengangeke. Hayi, ulungile mntana, uzokulungisela. Uzokuthola uhlala lapha ndodakazi. Wakhophozela nje wabheka phansi. Anti wena uzofuna intando la manje usuyakhophozela. Ha? Uyakwazi uqhuba? Uzosebenzisela ke leswasho la lesi la uzoqhuma 2 days ugeze ngaso uzophalaza bese uyageza lo uma sefikile uzobe sewugcoba kuwena uzogcoba nje la phansi kwamamele ubese ni hlangana ngendlela enhlangana ngayo cela ungibekele imali engikhanyisele imali emhlophe phansi
Hhayi-ke akubongwa ingane yami. Uzobusawuthatha lo-ke wenze njengoba ngisho. La insuku zimbili uyaqhuma, uyageza, la mase nihlangana usuyagcoba, ugcoba kwena la emzimbeni senenze njalo. Akufaneleliswa-ke. Yeah. Kwani kumele kunini ndikulindile. Kwangelanga ngiqala ukukubona. Ayizinhliziyo yami ishaya ngamandla. Hayi nawe into zakho ayingekho. Into yaqala kancane ngephupho ngase ngizwa amazwi ekhuluma nami.